Remember, you are the descendant of the people of the sun. Do not doubt yourself. Do not allow fear to enter your heart. Remember who you are. Remember where you come from. Remember that I'll always be here and I'll always be with you. Go well, my son. Your destiny awaits. Godspeed, Osama. Yebona ke engathi ungakungiphinde futhi andizwe leyo voice. Uzwile voice kaBonisile? Oh my God. Who told you about that name? Cause FM sinoDkt John Kani kanti actor umlingisi director playwriter kanti ke kunjalo nje sithi ke la simazi kakhulu sinenhlanhla sinenjabulo futhi sibe naye khona la ku Cause FM kujabule ujule abanye sebeye bambona ngisho elapha ya playhouse siyabingelela sawubona. Awu ubonga mina Lady D. Bajabula nasegqebeha na KZN naphi nabalalele uyazi ukuthi kwesinye isikhathi usesine camera la eyayenza ukuthi ngisho abaphesheya bakwazi ukusibona baku website hey ngoba ikhathi impela sesihambe kakhulu ngedigital asibingelele wemnyeni kaNandi. Oh. You are very dangerous, Lady D. The information which I did not give you. Oh no, ngabingelela kumandi. Oh, Snanda Matesam. Yeah, Bunandi. We met about over, I think, 50 years ago. Really? The problem is she still looks exactly the same. That's not a problem. Lo who's getting older this side. That's fine. It's quality. Wahamba wafika AAA quality ngempilo kube inyama beso AAA. AAA. Awusiyakubongela kakhulu. Ukubonga mina ukuthi ngibela eThekwini. Yebo. Ukhosi. Ufresh ngekuzusho ukuthi ubamba daily lapha yana ubamba daily lapha playhouse zonke izinsuku kodwa indlela ofresh ngayo. Kanti ke siyabonga futhi emlalelo Cause FM ungathumela ivoice note uthumela umyalezo wakho siza ukuthi uthini kuDokotela ukani ngathi ngiyaphuphuta uhleli phambi kwami ibirthday yakho angikwazi ukucula kule nyanga nje uzalwa kule nyanga mayiphela nje August masiqala uJuly sithi August yakhe manje bengiyakwazi ukubona ke ngiculele ngipimbe ngoba ngiyayiphimbela siyafisa ukwazi ke lana ke kakhulukazi mlalelo Cause FM ukhona othi mamkhoza akusitshele ngoDkt Kani ungakafiki nje nakulezi esokhuluma ngazo ngamanje yebo mlaleli uexecutive trustee yeJohn Kani Theatre Foundation kanti futhi lapha kuNational Council of SA impela kukhulu iqhaza alibamba khona kanti ke njengamanje abaningi mokhuluma ngawe nje bavantu bathi sizwe banzi is dead angikwazi ungaqali lapho kwayakwenzekana usizwe banzi. Wow, ngathi kubaba ngifuna uact. Yebo. Wathi ungathini ukuye kumsebenzi uzowenzani? Anginayo ke neexample yomuntu ola eSouth Africa enothi ngifuna ukufana naye. Yebo. Ngonithi ke kuyayi ngumdlalo lo ngifuna ukwenza ngifuna ukukhona ukubhala nokuacta ukuthi sahamba no Winston John. Yebo. No Arthur Fugger sathi asenze umdlalo. Wathi uzodlala la wena. Siyodlala. Ufuna umdlalo. Yebo. Sibonise ukuthi impilo yabantu abamnyama under amapasi la khona ungakwazi ukuya nakuphina ucontrolwa ipass laws. Senza ukuthi khona umfana othatha iphotograph yakhe uzoyibhala uthumela kwenkosikazi athi inkosikazi ngifunela umsebenzi ePort Elizabeth ngizophonza ngizohola khona i14 ngeveki ngizamana ngithumela ke kanti i-identity yakhe le pass lomuntu washona ushintsha igama lakhe lo muntu igama lakhe nguRobert Zwelinzima yiko lonto sithi ke sizwe banzi is dead waphila ke ngoshintsha ipass iyahlekisa ke ngoba namhlanje kube ngibona apha kwi Facebook kuno umfo ovela eBangladesh igama lakhe nguNdlovu. Hayi uvele kanibone lonto ukhatsheni kanjani uthi igama lakhe nguNdlovu kodwa yena uvele eBangladesh uyabonakala umdiya lo kodwa ke ufumene ipasi lo muntu
alisebenzisileyo wabanjwa ke ngolohlobo so sisenzeka ke lonto namhlanje abantu bathi what would you do, what would you really sacrifice to keep your family going? Anything, even if it means ukuthi I will lose my identity, I will do jobs I will never want to do. Phuma esikoleni unematric, uphuma esikoleni unedegree, akunamsebenzi, the next thing dibana nawo so ngipakisha imoto ukuthi woza yebo ngiyabuza ukuthi how you were at university just to say what am I going to do? I have a family, I have a mother, I have parents, I have to work, I have to be useful. While sebenza ke ngolohlobo ke usizwe banzi dead kwakunyeke neIreland lapho sawusho ke eMelika nase England. Tina siyazi ukuthi abantu what is so much about this play, it's our daily lives Tina. Bona babona ukuthi this is so revealing. It's not just entertainment. Uyazi ukuthi zonke izinto oyithintayo kufanele ngisho Dr. Kani ukuthi kunalobu deep bokucabanga. Kunalento esiyenzeka kuwo wonke umuntu, lento yenza ukuthi abantu babuyelela kube sold out ngoba ufika uthinte lento asilo esiyiziba kodwa esiyibonayo bese uyithinta ngalendlela. Uyabona nje lapha kade sengujwa kade ngitshela kade sikuma DStv. Hayi man. Faki ibhaki roy red ibhaki ebovu ibhaki lapha ya wangena wayikhuluma le ndaba impela kwathula kwathi cwaka lapha belalele kwazi kwabe uyaphuma la kade bekonarisha khona ake siqale ngalothi siyakubongela kakhulu ngokwenzekile lapha yana. Thank you very much. Ezinye izinto ukuthi esithi inhliziyo yami ijabule ngamandla. Uma ngithi uthi unika indondo or award ye best actor, I know I'm not a bad one. Okay, that's for sure. That's for sure. I think izandla guys. Maunginika best writer, best director, I know I did a good job. Yes. Got a Mountie honor with a legend award. It means I don't know what I did. Wow. I mean I just lived my life and hence what I believe must be done. Ngakhuluma izinto engicabanga ukuthi kumele ukuthi abantu bethu bangazikhohlwa. Indaba eningi people are forgetting. Uyabona mawuthi Heritage Day bacabanga iBride Day. Bafuna iBride. Mawuthi iJune iWomen's Day bafuna 9th of August only. Yes. The rest of the year they are rude, baphethe kabi bahlukumeza omama nabantwana kodwa nge9th day off. Babona entshebe ngakho ukuthi this is Women's Day. Ucinga enye 364 days, what is it called? Yithi njalo ke mina ke yami job incinci kakhulu kokuthatha imirror ngithi to the society. Society is born yona in the mirror. Gacho one time with the special branch in 1975 ngidetainiwe lithi lelipoyisa, why do you always write things that are political? Wow. Did the game? No, I'm holding the mirror. You are political. It's not me. My stories are just to reflect wena wenzani. Uhlushwa ile nto ibuka sibukweni. And when ubona wena, so onke ke imidlalo engiyibhalayo ngizisa kuwe wena uzibone uthi ngaphakathi how bafundini kanti nami ngifana kanje, kanti nami I've been doing these things. Koko ubandlululo olu very subtle kubantu abafundile. Abantu babekhuluma nawe bathi you know you people. You people. Uthi uyakhuluma athi come again you people. Ibuze ke mina ngoba no you people, why don't I mean you people xa ngithetha ngabantu abamhlophe? You people means me. Oh, I'm so sorry, I just meant you people. Why? Ngempela yabona ukuthi ngempela usuke umbambe phansi ukuthi usho ukuthini, uhlanganisa unani emehlweni akho, isithombe sakho esikhona sithini ngathi. Uyayibona lonto kusho ikhonta soyicabanga ukuthi you people sho nje basihleli lana nje you people. Usukunqena uqedela ukuthi abanjani ngoba into ngeke ukwazi ukisho phambi kwethu. Yabona ke nento indaba eningi uthi umamela abantwana ngiyabezwa so. I've got 7 children and 9 grandchildren. Wow. And ngiyabamela mabekhuluma so
No. You've got 7 children. Yes. My eldest is 57. Nginamahloni sonke sazo athanda kuphela athanda. Oh no. Yeah. Uthini wena? Uthe birthday yami ngo-August. August 30th. I'll be 79 ngo-August. Awubreke lo uthanda. Yabona mamela ke mabekhuluma ke. Hayi saya kwabani ngadibana nala cherry leya. Hey lamntana lowa. Ndithi kuye sikhuluma ngobani? Athi. Hayi baba, what you can't talk like that. La cherry lamntwana lowa. You can't talk like that. She's a full grown woman. She might even be 26, 27. You are still referring to her as lamntwana, la cherry. You can't talk like that because you're going to behave like that. Abe object nje. You see? So kufuneka ke ngokuthi nabazali sithi step in immediately. Ustope le conversation isaqala so that akwazi uba I can't talk like this. Uzokhumbula lapha in back of the ear. Ayowathandwa is in New York. Uyasebenza khona. Iplay beyenza was very successful. Iphele last Sunday. Yebo. Naye is number 4 on the list. Bese ngakhuphi ne full spoon of love, bese ngikhuphi teaspoon of love. Uyabona, ubona kahle na? Manje abanye ukhona umunye kulomkhakha kulo 7 noma baqhamuka endaweni benza different careers. Oh, Athandwa is the only one who's mad enough to follow my footsteps. Okay, yeah ngoba kunendawo noba crazy nyana. Njengoba umsakazi, khona indawo ethi capca. Wakhuluma manga ngambuza ukuthi ngo-2003 what are you going to do? Pass a metric with, I'm thinking of law, international politics, I'm thinking relations. I can that find him tanam. I'm now in New York. Yeah. The phone rings. Mama Atikum, Atanda wants to talk to you. Okay. Hi, kunjani mfowethu? No, Tata, I'm in Evitz University. Did yes, drama. That oh my God. What's the drama? That what? That's why I didn't tell you. Oh. Yabona ke sizobuya kodwa yazi isikhashana nje sixoxa no Dr. ngempela uJohn Kani ngiyeza ukuthi ayikhona ngiyahlomula kakhulu sobuye sibuye sihleli naye la S1 kuKhozi FM sikhuluma indaba ebaleke kakhulu yazi ke ncelani ke bafana ncelani kunayo indaba ebalekile uJuly lona sifuna ukwakha amadoda kunina. Sibuyile ngempela sithi #Jabulujule kuKhozi FM ngihamba nalo ithimba lami nangu noSihle nangu Nox kanjalo futhi nangu Dabs sibuyile sithi ke Jabulujule wemajukujuku wemashilazi kanjalo futhi emahostela siyothi nje phakathi impela insizwa singena phakathi kunina kanjalo nomkhuleko ngeke ushiye ngaphandle ebesininika lona besiniphuzisa kona kuyitiye elishisayo kumnandi kunjeyana sisazonika futhi sizonika ulwazi oluhlukahlukene ngoba sibuyile thina sister with voices siphelele no Dabs sihamba kanje sithi #Jabulujule. Hayi ke siyaqhubeka ngempela nengxoxo yethu umlelo Khozi FM kade ke sishilo sathi nithumela ama voice notes siyabonga kakhulu nali iqhawe sihleli nalo njengamanje kanti ke okubaleka kakhulu ukuthi ngeke ngingagxili kule ndaba ebalekile ukuthi njengoba nje kukhona imidlalo ezingqalabutho zakuleli ezosinededelana ePlayhouse Opera Theatre eThekwini uSevan wasikhangulela koyena osicabela indlela udokotela uJohn Kani kanti ke mhlobo wami awungixelele kwenzekani ePlayhouse kwangoku sidlala khona umdlalo engithanda ukubhala okuthiwa i-Kunene and the King. Yes. Kwathi 2018 I realized ndoba ngo-2019 we're going to celebrate 25 years of our democracy. Yeah. I was very excited that the country has managed 25 years. We've not become a banana republic. There's no civil war. There is no conflict. We are going on. Yes, we have problems. Yes. We are very good when we do something wrong. We do it very good. But we also, when we do something right, we excel. Yeah, but some extremes. So the question was simply, what am I celebrating in 25 years? Yeah. Number one, I'm a member of the free human society. I'm no longer a boy or a servant. I'm not relegated to a subhuman under apartheid. And there are many things I said with abantwana bafunda kwikolo where I can afford. There are jobs, there are opportunities, and there is business, there is everything. But at the same time,
there are things that I'm not happy about. The land issue, the femicide, the violence, the crime within our own communities, the teenage pregnancies, the falling out of the family structure, the respect of the African the culture is sort of going really away. There is no more a relationship where people respect the elders. Yeah. Those were some of the things. Then I asked a friend who was white. Asiqala ubenza kanjani abangani bebala yini ekudonse angiyazi ukuthi asithi masibheka umuntu simbone ukuthi uyelinye ibala kodwa umuntu njengawe ohlale nomqondo ogijimayo kwenzeka kanjani uyini attract out yabo lo angaba umngani wami No, umngani in the sense that it's a person I know. Oh. Right, that I have been working with or interacting with. Oh. Right. No, I'm very exclusive about friends. Ngisacabanga ngikubonile. No, I can't be introducing myself every day. Hayi wena. So, but when I speak to a white person about 25 years of democracy, yeah. I've got a grocery list of everything that's wrong with this country. Esikwenza uthakutshele lezo nocabangayo. Yonke into ngambheka ndathi I'm going to write a play about this. The play is Kunene and the King. There is a white actor, very brilliant white actor, Jack Morris. Yeah. He's dying of a terminal disease. Yeah. But he's going to play King Lear. Awumeke ngimushela abalaleli bethu kusho ukuthi uphethwe isifo esingalapheki. Esingalapheki. Yeah. Wamnika igama wathi uJack Morris. That nguJack Morris. Wathi okay avane senze wayiqala lapho ke le ndaba emva uthi usuzwe lo vano wakhuluma izinto eziningi ezimbi zodwa ngalesikhathi wena uthi ake sigubhe lo inkululeko esitholile. Yeah. Ngathi ke okay. Manje unale role azoyidlala the most important role ku Shakespeare King Lear. Okay. But akuthemba ukuthi he will make it. Lo Jack Odokotela bamtshelile Jack your days are very very few. Mariana unethemba I will make it. Unomdlavuza. Yeah. Wafonela ke nursing agency. Yeah. Ucela umuntu azokwemelapha ekhaya. La hlala khona. Hayi kwathi akuzothunyelwa ke usister Kuni. Yeah. Wazi ukuthi sister Kuni must be white, blonde, blue eyes and very beautiful. Yeah. Washo ke into ukokote emnyango. Wathi come in ngangena ke mina ke. Ngicabanga na umuntu emnyama ufuna uthatha ifone ufuna call the police. There's a black man in my flat. He's going to rob me, he's going to kill me. Ngesathi no excuse me. Yeah. I'm the nurse sent by the agency to look after you. I'm waiting for sister Kun. Did awulalelanga kahle it's sister Kunene yaqala ke inkathazo. So in that relationship sobayibili we expose subtle racism, inequalities, prejudice, attitudes zabantu towards each other. Naye uJack naye uyabona ukuthi ziningi izinto is wrong asikhuluma ngayo. The very simple thing ngibuza lo mama osebenza la ngubani igama lakhe. For 15 years uthi Maria bani sibongo sakuthi angisazi wampha nje wathi Maria kuze kubizeke kangcono igama Did usebenzela nale family yakho for 15 years awusazi sibongo sakuthi hayi angisazi uhlala kuphi Eastern Cape Pia Eastern Cape andazi. How can you somebody akhulisa abantwana bakho ingane zakho akenze yonke into for ne family yakho akumazi igama lakwazi nje banguMaria kana singu no Maria umnika lo gama. So zinto ezincane ezinjalo kodwa ke la uyahlekisa kakhulu ngoba bayazama ukufundisana. Yena ufuna ukunifundisa ngo Shakespeare mina ngimfundisa ubuntu. Ngimfundisa ukwazi ukuthi respect for another human being. And no accept ama differences. Lama differences angabi into esahlulayo abe into esibophayo. Ngamanye amagama ukungicabanga ukuthi nithi ngiqeda lela list yakhe lolaluhla lezinto ezimbi zodwa lagcina selithe ukuphunguka kwakhona nokuhlo okuqhamukayo. Alikho lokuphunguka selalahlwe egqomeni. Hayi wena. Sebonile ukuthi ukukhula ne-idea errong ukhuliswe kokwabo with a different perspective ukuthi le country yeyani. So naye usatsho ukuthi uDiklek wasithengisa. Sekuyena sesho njalo. Satsho kanjalo. So umfo idlalayo le ndaba nguMichael Richard. Yeah. Oh, what a beautiful actor.
udlala ngathi uJack Morris uyakholwa uthi uJack Morris so ngidlala naye kahle kakhulu nokunene such a beautiful actor ngeke ukunene ingwevu ikhehla man hey nangu okunene sebekwazi ukudlala into ngakakuhle sebeyazi lento yenziwa kanjani ubana qambuthi uJohn uba ukunikela igama umama uthi ngangiyophehlelelwa in church ngo1944 wabuza umfundisi kubane igama lakhe wathi utata nguBonisile wathi umfundisi uBonisile wathi umfundisi and the Christian name bajonga nandinalo wathi utata right no John but Lord John Kani has been a brand that has kept my life going for over 55 years as an actor. I can't change back to Bonisile. I won't get the job anymore. Usayikhumbula ngithi ngumni awuzithethe manje. Dingumhlotshana. Dingumthembi. Dingujuda ngutshejana nomazo umfazi ngibelele. Ngqaqe mbasha amazinye emhlobo nolomhlathi. Into encumo olithandwa ngamankazana. Okay. Imake the last line. Last line is bongo udla umhlanganiso othi into encume ethandwa ngamankazana. Intombi zawa mazibona mina ziyaphala. Hey, bancume kanjani kwangoku? Busithetha nje. Sizebuye sibuye. Sishinze ukuna uthi kanjani kuthola kanjani amathikithi yonke into. Indaba ilana imlelo khoze FM sikhuluma la noDokotela uJohn Kani kanti ke sijabule kakhulu ukuthi nathi sikhona la KZN ngiyazi ke kusuke ngisabasuke eMaritzburg Lady Smith akubi ithe kuphela Dr Kani basuke endaweni ezahlukene abaye bahlanganisa ama Leaf Club ukuze beze Playhouse bezobona izinto esuke silethele njengamanje ke imnandi ke indaba eyenzeka laphana ePlayhouse ikunene and the King la kukhona khona umdlalo enosanda kuvula umsakazo wakho nje uzozibonela usuphuthelwe okuningi kodwa ngoba kusekhona ePlayhouse sewukuthi nje ushone khona kodwa ngiyafisa ukuthi senzele umlaleli wethu osanda ngena ngempilo ukuthi ke kwenzekani ePlayhouse kodwa into enhle neyaqala kamnandi ekade usichazela yona akuthi nje sishayile isamari kancane ngumdlalo ophakathi kwabantu ababili uthi kuJack Morris omhlophe umdlali weqonga odumileyo ngakumbi kwi-classics na ku Shakespeare kodwa ke akaphilanga ngempela unesifo secancer kodwa afuna kumuntu amlaphele ekhaya ngoba nokunemali ufonela ke kwa nursing agency bathi ku nursing agency bazothumela usister khuna azomkhangela khona ekhaya mina ke ngiyafika mina ngiusister kunene not khuna yena ucabanga ukuthi ngideliver ipizza uyangitshela ukuthi ngiphume kwakhe ngoba ngimnyama ndithi ufune inesi yimi le nesi oyifunile yaqala ke ngoku relationship yami naye iqala ke ngesuspicion nama prejudices nobandlululo kodwa kuhambeni kwesikhathi siye sifumanana siphela ke ngusesingabahlobo ababonayo nabarespectanayo nabafuna ukusebenzisana nabayibonayo izinto eziphutha kulohulumeni wethu nakhona nezinye ezinhle kuba lo yonke into inamacala amabili so kulolo hlobo ke kodwa kugcwala khona savula eStratford kwekhale ka Shakespeare lapha ngafumana indondo ezibili zoba hayi wachongwa lomdlalo as 10 best plays in 60 years of the Royal Shakespeare Company ngaphinda ngathola ne Shakespeare Birthday Award Pregnell which is the first time umuntu omnyama or anybody othola le award outside United Kingdom we okokuqala nqa so nangona ke ngiyazo patron ya yonke lento ufuna khona eRoyal House sazawudlala ke eLondon eWest End la bese dlala khona ngazotsho la
usuka khona ke ngaya khona eParis la bengisenza imovie Murder Mystery 2 no Jennifer Aniston Adam Sandler. It's been running khona enye installment engiyenza ngishoot imovie ezithu nge same time. So ngimane ngibaleke ngizothola saqeda ke UDkt Theatre la sedlale khona for 5 weeks. Awu abantu basegoli abanye bebefika bethi mina ngifika this morning ngisuke ePolokwane ngithi ngizoyibona ngoba ngiyazi ayizuza la futhi that hayi ngibheke eThekwini manje okokwe when playhouse since the early days all my plays usukela ku nothing but the truth missing the island Sizwe Banzi is dead manje the kunene and the king selikhaya lam lesibili abona khona kapha nolinda bukhosini nobongani Tembe zihlobo zama nahlangana nabo 1974 in New York sesiyabohlobana ke sagcina nangolo hlobo safumana ke i-support with Department of Arts, Culture and Sport sikwazi ukuthi sithathe to other provinces silake ngoku eKZN next week sisupport eGqeberha in my own hometown Puma Koloni and then the following week sizoba seStellenbosch eWestern Cape sibuyeleke ngeGoli some 18th of July so apha kungathumela kwi-web ticket ungafuna kwa Pick and Pay amatikiti 120 rand kuphela okokoko siqale last Sunday kugcwele and ithanda into enhle intsha. I'm seeing many young people, I'm students. Amanye asawubukela alinde phandle. Ngibatshela ukuthi ngimdala ngizothola i-cold I must get in the car ndihambe but hayi baba we need to talk to you so you need to how can you come here in Durban uzosebenza nathi how can you go to workshops ama university aku-invite uzosebenza nathi ngithi I'm available phela kwento engiyenzayo ukuthi ngisidlulise lesi sipho nginaso njengoba ukhuluma indaba leleti nabo bonke abanye Oh, okay. Ake sizwe ke la. Happy Wednesday, John. Happy Wednesday, Sistutu, Jabulujule nabalaleli bakhona. John, kodwa intoni bethunana, intoni le line iba bad so. Oh, maso. John, I'm in Joburg siyaphambana. Issue yakho bethi ngizoyibuka eDurban ngaya I missed it. Bengifuna ukuthetha nawe John, yo Sistutu, he's done so much for me, so much. John, Nkosi yazi ngiyabonga ukumazi, ngiyabonga ukuthi indlela zethu zahlangana John, ngiyakubonga ngohlala ngikubonga. Yazi makuwe umbongeni ngema uBen noMoyi hayi ngiyabonga ngempela kini and the late Brahim Masikela angikwazi ukunikhohlwa. Sisidudu John yakutshela ukuthi what mengibheka kuSarafina wathi you what wena uyakude ngiyakujongile uyakude and when I left Sarafina in 1991 LA John wathi don't worry when you don't deserve to belong with crowd I'll introduce you to my agent and of course he did. He set up an appointment sawubona uMoninili ijeni yami yaqala lapho John ngiyakubonga ngiyakuthanda ngikuthanda ukufa. Thank you. Nkosi yami baby cele siyabonga. My sweet baby. Oh man hey siyabonga kakhulu yabona ke le kade usasho ngoleletu usasho ukuthi noma bethola ama awards bayakubonga into efana nalena ke yamuzwa manje ungitshele ngoba awungitshele mhlobo wami nje kahle sesithethela phansi. Wenza kanjani ukushaya ama scripts amade imemory le wenza kanjani abantu bazi ukuthi musukhula imemory yaphela ofuthi iqiniso kona manje wena kuyaphambana it's opposite umuntu vanathi shaya nothing but the truth uyishaye ungena ama DStv uyimilite kanje ububhizi ngala wenza ubhizi ngalana wenza ikunene and the king uyabona bangaba umuntu ojwayele ukujoga uyazi ukuthi every afternoon ngizojoga emva kwesikhathi esiningi say natural apha kwi-brain kukho le muscle kuthiwa i-memory muscle uma ngaba uyayistretcha lonke isikhathi ungumbhali uyi-musician okanye you are an actor you always make that muscle much stronger than all other muscles inkinga kuba usebenze ngoku ungasebenzi for 3 years
uphinde uthole esinye isikorobhana isitokhona elincane uphinde ungasebenzi for another 5 years sekuyinkinga ke manje maso ubuyela within the bigger sort of things mawunikwa zona kunzima ke ngokumemory ukuthi iyakushiya very good actors ezingakwazi ukusebenza because they can't remember lines. It's very sad sometimes ubone ukuthi how can I help you ubantu sibonge kakhulu yazi singahlala nawe the whole day kodwa ke sesodibane playhouse siyabonga. Thank you very much Lady D and the team. Dr. John Kani. So you win again, Timber. I'm still dull and I'm still at the library and I'm not even the chief librarian and will never be. If this country was free, I used to say to myself, if I would be the chief librarian. I watched the release of Nelson Mandela on television and I said to myself, yes, now this is my time. I was 57 years old when I voted for the first time in my life. I put them in government. I made Nelson Mandela the first democratically elected president of this country. I was 62 years old when I voted again in 1999. How come no one told me that I was too old to vote and suddenly now I'm too old to be empowered? This government owes me. I've been loyal to them. Why couldn't they make me chief librarian? Just 2 years. That's not too much to ask, is it? I too was part of the struggle. I too suffered as a black person. I might not have been detained. I might not have been on Robben Island. I did not leave this country, but I suffered too. The thousands that attended those funerals on Saturdays, that was me. The thousands that were shamboked by the police, tear-gassed and bitten by the police dogs, that was me. When Bishop Tutu led thousands to the streets of White Port Elizabeth, that was me. I was those thousands. I too deserve some recognition, don't I? No, no more. It's payback time. The taking must stop. I want everything that was mine given back to me now. I want my double-decker bus timber. I want it now, it was mine. I want my blazer back. Mom and Dad are not here to speak for you. I want my wife back. She loved me, Timber, not you. I want my daughter back. Tando is my daughter. She's the one thing you cannot take away from me, not even now. Now, it's payback time.